Na indlela yokwenza imoringa nempesu okuyikhombo yethu entsha sha. Ngaphakathi sizothola ke amaphilisi ama-prostate cleansers ekuyiwona asiza ukukhuculula ngaphambi kokuba ukhuthaze. Wonke ke amaphilisi azobe esegobhozini elilodwa, ama-prostate cleanser, impesu kanye nemoringa. Wonke azobe ekwi-container eyodwa ngaphakathi. Kubalulekile ke ukuthi siqonde ukuthi uphuza i-cleanser eyodwa nokuyiwona oqala ngawo. Usenze njalo ke wena uyazi ukuthi utholeni upowder wakho, angithi lo uthole mahhala wemoringa, uzobe uphuza ama-cleanser bese uphuza nemoringa. Kuzoya ngawe ukuthi wena ufuna ukuyi-enjoya kanjani, mhlambe ufuna ukuyenza ngamanzi noma uyenza ibe ismoothie, uzozikhethela wena ukuthi uyithokozela kanjani. Emva kwalokho ke kuzophela 5 days aphele ama-cleansers wakho amnyamana, sewuqala ke usungena kwimpesu ke manje le e-brown. Lokho kwenza ngisho ngabe kuthiwa awuzuba busy nomuntu wakho ke kwenkonzo yasekameleni. Qiniseka ukuthi awaphuza amanzi, uyawaphuzisisa ukuze ke konke lokho okuphuzayo kuzongena kuhlanze kukhuculule kahle kungene egazini. Ngelanga ke osofuna ukuba busy ngalo noma kunamhlanje wathola noma kuyinsuku ezintathu ezodlula, uzoqala wena ngempesu instant enemoringa. Leli ke iphakethe ulenza lonke, awulafuli awulicaphuni, ulenza nje lonke njengoba sikhombisa kwivideo. Iyona ke ezokusiza ukuthi ukhuthaze ke manje, iyona into ozoqala uyisebenzise emva kwamaphilisi, ama-cleansers nempesu nje uintroduce kwi-system yakho. Uyakhuthaza ke namhlanje ufaka i-instant enemoringa, uyenza lonke leli phakethe. Qiniseka ukuthi unikeza amahora amabili. Qiniseka ukuthi unikeza amahora amabili ngaphambi kokuba kube umdlalo. Ungaliphuzi ke ekseni wena uzoba busy ntambama, liphuze kahle nje, ungalinikezi isikhathi eside 2 hours. Qiniseka ngalokho uyigcina. Uzothi ke emva kweinsuku ezimbili kuya kweintathu usuyafaka impesu le ebrown ke manje u20 grams, ufaka i-teaspoon eyodwa emanzini abilayo. Uyayilinda ke iphole kahle bese uyayiphuza. Kodwa yona uyiphuza ekseni ke ungakadli. Uma uvuka uzazi ukuthi ntambama uzoba busy wena ekseni, uyavuka uyalungiselela, uyayenza ke impesu yakho le ulungiselele. Emini qiniseka ukuthi uyaphuza nje amanzi. Asikho futhi isidingo sokuthi impesu uyiphuze zonke ke izinsuku, uyiphuza kuphela ngalelo langa ozoba busy ngalo. Uma umuntu vele o-active mhlambe zonke izinsuku, ungadlulisa izinsuku ezimbili kuya kweintathu bese kuba ikhathi uphinde futhi uyenza ke. Uma ke uyilandela imigomo esibekile la, into ogcina ufuna uyiphuze kuzoba imoringa capsule. Uma ungazi ke usukhohliwe ungasifonela ukuze uzosebenzisa ngendlela. Siyabonga.